Ngizokhuluma la ngeqiniso lami ngoba uNkulunkulu lempilo leyo wayinikeza mina. I've been so loyal kule mpilo yami because imina obekade enami from day one to today, being assisted by uNkulunkulu. Ngizobe ngikhuluma ngalokho ngoba unomntwana laphaya osakhula ono 14, 15, probably oqala ku-13, okuyibuza ukuthi iyiphi inkinga ngami ngoba nje ngiyintombazane ngiphelele, ngoba ngumfana nje ngiphelele. Pho yiphi indaba yokuthi imizwa yami ifuna ubulili obufanayo? uNkulunkulu ke I'm afraid ukuthi mekunikeza impilo suke kukhethele yona, ungalibele uyifihla noma ubalisa, kodwa eyakho. Uma ungayithandi ila khona bezokusebenzisa kakhulu abantu emhlabeni ukuyilimaza wena. So accepting impilo uNkulunkulu akunikeze yona from an early stage kuzokwenza ukuthi abantu bengakwazi ukukusebenzisa kabi, nawe uzoba aware uma ngabe inhloso embi uyibona isondela kuwena. I'm afraid ke abanye ngeke bengithande, kodwa ke isemhlabeni kaNkulunkulu la ayekho umuntu owishayo ngempilo yami ekugcineni vele, ngoba manje iqiniso lila ekuthelini wena uma usuwedwa abantu bengasakuboni wenzani. Yabona ke mina from an early stage ngikhula nganginawo lo moya, noma wangibona ukuthi hayi lo uzokhula benje. Umama wami bemvakashela abangani bakhe, they would call me idemoni ngoba they could not figure out ukuthi yindaba ngina-3 kodwa sengibehave ngale ndlela bengibehave ngayo. Uma bengidefenda, I remember beze angazwani nabangani bakhe ngoba bengiwowakhe engithanda. Uma wami ngo-2000 meshona, I was forced to go and stay noma mncane ney'ngane zakhe nendoda yakhe who ababekade bengihlukumeza, all along bengitshena ukuthi I'm not gonna make it, angene umuntu right, there's something wrong with me. Ukukhula kwami-ke at the age of 17 noma hlasimpe angithi nje o 13 benginalokho nje ukuthi ngenze izinto ezifana abafana abangazenzi, ngiphathe izibuko ngiyibuke. I didn't understand what was happening with me, but I knew ukuthi mina ngithanda abantu besilisa, and kwangekho umuntu bezongishintsha lo mqondo. And kuthe ngikhula ngiyakhumbula ukuthi ngamukela uJesse Adams College, ngamlandela uNkulunkulu ngamkhonza, but later ngathi ngashintsha, ngayivumela impilo yami ukuthi iye in that direction. Impilo yami meya kuleyo direction, I was quite scared because abantu ebebengithanda bahlehlela abangani, bahlehlela umndeni, bahlehlela omakhelwane, basically ngaba exposed kulabantu laba ababi kakhulu who exploited the opportunity. Thank God ukuthi ngakwazi ukubuya ngiphila, sengibuya nobufakazi ngoba lento le engizoyikhuluma la ngifisa ukuthi ngingatshengisi ukuthi ngikwi-support ebutabaneni. Ngifuna ukuthi ngikwi-support kumuntu odalwe uNkulunkulu, onikeze uNkulunkulu lempilo ukuthi ayiphile. I'm in support of umuntu, kodwa hayi lo moya lo obenzisa izinto ezobunuku ezihlazisayo. Uma abantu abayitabani bekwenza lokho, nabantu aba-straight bakwenza okuhlazisayo okubunuku, imisebenzi efanayo le, ikona ukuthi laba bayenza kubulili obuhlukile, laba bayenza kubulili obufanayo. So I cannot be holy and mighty ngoba nakho sengiyakwazi ukukhuluma phambi kwabantu mase ngithi mina hayi sengingcwele sengumfundisi ngi-straight. Angikaze mina ngaba straight, angikaze nangelilodwa ilanga. Yebo ngona uNkulunkulu wangisindisa ngoJesu, ngiyakholwa futhi ngisindisiwe, futhi ngiyayibona nami izenzo zami ukuthi sengisindisiwe, ngoba sengihlukile, sengiphumile ebugqileni kule mpilo enzima nasebubunyameni engangikubo, sengiseke kwispace sikaNkulunkulu, and ezinto esengizenza zakhombisa noNkulunkulu. But mina ngeke nje ngikhohlise umuntu wesifazane ngithi sengiyomshada manje
siyoba nengane ukuze kube khona umndeni sibe happy family. No, ngeke ngikwenze lokho ngoba ngiyazi ukuthi loyana uzohlukumezeka kusasa uma siyabona mina sengibuyelwa kwabantu besilisa. Abona-ke I can assure you ngalento le, noma ngabe le video le ngingayibona in 10 years time, I would never ever feel ukuthi ngenza isinqumo esi-wrong by exposing this truth kubantu. Yabona-ke inyama ayisindiswa yomuntu, kusindiswa umphefumulo womuntu. uJesu sithanda nokwahluleka kwethu ngoba umusa wakhe wanele bonke abantu. However, uma wena uyikhohlisa wenza abantu ukuthi bekukhohlise, uzohlukumezeka, ngeke ukwazi ukuphila kahle. Which is why la you must sit down, evaluate your life, umtshela ukuthi uNkulunkulu ngiyahluleka la, ngiyakudinga la ngoba la ngiyahluleka. Ngoba uma ngabe uzothatha imizwa yakho mase uncenga abantu ukuthi bebe sesayidini lakho ngoba nakho awufuna ukuphumela obala, leyo nto izokushaya. Ngiwabonile amantombazane ehlukunyezwa abantu besilisa ngoba beyitshena ukuthi kunento e-wrong ngawo ukuthi abe nemizwa yabantu besifazane abanjenganabo. Ngibabonile futhi abafana besilisa kudlalwa ngabo amantombazane ngoba bebeyitshena ukuthi khona into e-wrong ngokuba nemizwa nabanye abantu besilisa. Obviously izinto ey'ningi emhlabeni abantu abazenzayo ey'ningi zazo zi-wrong, noNkulunkulu uyasikhuza kuzona. For example, ukukholelwa kwabanye uNkulunkulu, amadlozi, ukukhonza abanye abantu njengoShembe, ngikhuluma ngempepho. These are one of the things abantu abayithandayo abangakubulalela zona. For example, ubufebe bukhona yonke indawo kubantu aba-straight nabantu abagay, ngikushilo lokho. But ngifisa uku-highlight ukuthi konke lokho kukhona yonke indawo. Mase kuthi-ke besikhuluma iqiniso, idakwa nazo futhi uNkulunkulu ukudakwa kakufuni, uyakukhuza. Nako konke-ke ukungcola lokhu uNkulunkulu usikhuzile kona kodwa abantu bayakwenza. Yabona-ke umuntu othi akabe ne-experience ecishe ifane neyami, ngifisa ukumtshela ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu uyakwazi. Ungabheki ukusekwa abantu ngempilo yakho, zithole ukuthi ubani, even if it means hamba uyolala nomunye umuntu wesilisa, even if it means hambe nalo umuntu wesifazane, hamba. Lo mfundisi ozokuxosha esontweni lo uyena onecala ngoba esontweni indawo kaNkulunkulu. Ngale nkathi ekuxosha uyolanda ngomphefumulo wakho, wena kodwa azi ukuthi uxoshwa umuntu awuxoshwa ngoNkulunkulu. uNkulunkulu uyabamukela abantu. Kwayi mina uNkulunkulu okwazile ukungikhulisa esontweni la ngangikhona, wakhuluma nje umvangeli, ngaze ngashiya lelo bandla. Umvangeli wakhuluma kahle nje wathi hey iqabane, uma weyiqabane abanye abavangeli bamsupporta, abavangeli ababili. Lelo sonto futhi isonto eliphakamisayo, ngabona ukuthi abavangeli abawu2 bamsupporta lo okade ethi mina ngisitabane, kanjani akumele ngibe noJesu. Nabafana abancane ababengeke bamsupporta. Ngase ngathi mina angibhalansile ngabantu, angibhalansile ngabafundisi, mina ukukholo kwami kubhalanse uNkulunkulu uqobo lwakhe. Mina ngihamba nje, ngeke ngivuluze ngenzele omunye umuntu la emhlabeni. I am going to find God on my own. I did. Ngagijima okudlula bonke labazalwane. Even today ngisagijima okudlula bonke labazalwane. uNkulunkulu ngimkhonza, ngithengisa abantu ama-flowers ami ukuthi uNkulunkulu ngakhile kanje. Ngawo lolu hlobo lomuntu, it's either you take it or not. Kodwa-ke that will never stop me ekwenzeni umsebenzi kaNkulunkulu ever.